hot ne shit buyitshela ukuthi imali bengithi ayibabi kakhulu but iyababa yebaba uthini kimi ha hey yawele lokho bengiyaphi moya ongcwele ngayibamba ngakhali qina sufuna ukuphuza amanzi yini akeli kakhulu akaqala ngisho ukubalwa hayibo. Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream and welcome to Big Lit TV. But sisebenza kuze kube mnyama mntani yami. Ziyakhala, it's going crazy, it's going bananas. Make sure that you tell a friend to subscribe on this #1 channel at Big Lit TV. We want to make it to 20,000 subscribers, but because of your help, please spread the word. My brother Grand. ngiphila bhuti wami na Uthi wena upelepele usabi? Ngusapho into ebaba ukhule ngazo. Hayi ngiyayithatha lento ayinabungozi. Inja yami ke lena bafethu, we ploma together on the blocks. So sisonke futhi uthe uyazini King Ginger fethu, stop giving away money ulethela leyo nyuku leyo. Into ebabayo ngiyayidla mina. Nami anginankinga fethu, ngiphethe chocolate lana. So these are the rules. 10 minutes. Ne? Kule 10 minutes fethu fanele ungaphuza amanzi, ungaphuza ubisi. And then ke mfethu futhi futhi wena kulo 10 minutes lona fanele uqala umunce le chocolate uqede before ulokozana. Yeah, you're right, bhuti wami. Yeah, so isikhathi sakho sokuqala masuphelile chocolate emlomeni. Right. Are you guys ready? The grand rate bafethu. Yeah, nice. Support. Salute. Yiwo lo masuqedile fethu ungabe sayibamba amehlo noma ini ne? Yeah, kunendawo la odabula khona. Yeah. Yazi sengikhalile ukuba uwena at least wena uzodla chocolate mina umlomo omomile umunce ungawuhlafuni. Yeah, ngicela ungiphi iphepha so that singeke silahle phansi. Ma subscribers ethu athe singalahli phansi because lento ingacisha ikhothwe yingane. Talk to me my brother. Izinto ezibabayo vele uniqaleni ukuzidla. Ngiyakudala. Ngiyakudala. Extra hot into zami. Into zakho. Yeah. Mnandi yona. Mnandi. And especially mikuthola ungakawaphuza amanzi. Yenza njani? Iyaqala. Iyabingelela. Ithi dumelana. Yeah, shothi khona. Sipampofu. Iring da. Hayibo. Usase right. Hot. Hot ne? Shit. Buyitshela ukuthi imali. Bengithi ayibabi kakhulu but iyababa. Yebaba. Uthini kimi? Ha. Hey, yawele lokho. Bengiyaphi moya ongcwele? Ufuna senze njani? Khona mhlawumbe nami ngishake izandla. Mhlawumbe siphakamise izandla. Usithandaza. Wathi ngibeke. Ungakhali. Khalelani manje. Usondele. Ungayibambi ngesandla. Ungayibambi. Ngakhali. Qina. Sufuna ukuphuza amanzi yini? Akeli kakhulu. Akaqala ngisho ukubalwa. Hayibo. Cha singavele sibone ukuthi awuyaganga. Yini kwenza njani? Talk to me. Hayi. How do you feel? That's right. Uthini uthi namajita angayizama fast? Angayizama. Ungakhali. So le 200 mawuyithola uzoyenzani? Ukhalelani manje? Khalelani. Ayashisa. Isisho. Ndozo emva kwe sorry mfethu. Lapha yeah. Ngemove. Ayazi thisho. Nja yami. Yababa ne? Ngakhali mfethu. Sorry yazi. Don't cry. Indoda ayikhali yaqinisela mfethu. Ungitshele mawusuqedile emlomeni ukumunca. Yamunca nje uqede mfethu. Indoda ayikhali mfethu. Ish.
Yeah, it's hot. yani so manje injani iqinise kuphi kuthi ibhosha kuthi yenza njani Hey, ukuthi ngihlanze mara ngi-strong. ngempela Kancane, iyababa ne? yeah But I'm stronger. you're stronger Ngisho ukuthi ngizolast. uzolasta ne Ngiyayithatha lento yayithatha inamba thatha lento ngikunika lento thatha le mase ngikunika lento ngitshele mfethu ngalokusha lokhu kwasehelo okwenzeka kuwe ngaphakathi from the throat to the stomach Isoko ngaphakathi iyashisa Brian. yasitrisa ne Yeah, yo. hot Very hot. yeah iqeda amathe I manje won't lie, I am tempted to take the milk or the water, but I'm not gonna do it. you're not gonna do it don't do it don't do it don't do it ne but yeah baba I'm done. you done he's done bafethu timer simqalele mfethu isikhathi sakhe mfethu singamncishi mfethu into zakhe because imali yakhe lena uyasho ukuthi yena uyathemtheka mfethu be strong bro be strong for the guys be strong for everyone that is here to support you man yeah shout out to the guys man yeah man time starts now mfethu yabo yeah but so take me through it because we want to know kunjani man ngizwa nje usuya No, I've seen the last two people who were here. I think they're 80 hot cheap, ne? yeah I think it's much different from Yeah. what I'm eating. But I don't mind. The chalk is really hot. yeah It's really hot. oh, man. Got my eyes teary there for a second. Yeah, man. But you're getting better. No, see, I talent. Yeah, man. So tell me about the road. Yeah, I won't lie. But I think I'm gonna last the 10 minutes. Ne, prove me wrong. Ngiyakthemba mina. Nami asithemba. Angithembi. So ufuna senze njani manje? Mhlawumbe khona into engakusiza ngayo. Asingaloku sixoxe. Singalokho sixoxe it's fine. Yeah, so ilimi linjani? Yashisa bro wami, yo. Ama lips wona. Yazi ipelepele senendos extra hot. Iyababa ne? Yeah. But this is extra hot. No. Asidlali nabo nanos. Yabo lekuthiwa upelepele weyipoki. Upelepele wabaphansi. Khafuna umlilo. Yeah, ubhosha nje ilangabi. Yeah, it's kicking in. Kicking in It is. nicely and differently. Na imali yakho mfethu. Qinisela nje yami. It's 200 trends bafethu. I'm the only kid in Africa that does this challenge bafethu. No one can touch the king. I'm the only one and it's going crazy. It's going bananas. Hot chocolates. No longer hot chip, but now we got hot chocolates and I give you 200 rand for this challenge. It's going bananas bafethu. Zakhalu zizunjani? Talk to me. Khuluma nami. The whole mouth is hot. Hot. I feel like talking is making it worse. No, we need to talk. We need more. We need to talk. Talk to me. This is the hottest thing I've ever tasted. Yeah, baba. Kakhulu. Uyasha. Yashisa. Yo. Angadlule umuntu omdala yabo siyabonga. Ziyakhala. Aziyakhala bwana. Yeah, it's too much. But vele mfethu uzobu grand within. Yabona. Ngayithi uclipa ngizomnandi. Yene? Yeah. Ufuna ukuthi bayichampene. Yeah, anyone can come. It's hot, but I think you can manage. Yeah. Why is that my time? Hot chocolate. After me, of course. It is fucking hard. Yabona ukuthi ispeech zakhe sikhe. Uzizwe njani? Hawu seza kahle mngana isikhathi sakho. Hawu samanzi pha. Samanzi pha. Kwamanzi pha. So uthi lenyuku uzoyenza Anginamajita so thenga ikholi izirelax sibe mnandi yabona. showcase. Sure, Big azigezi. up mfethu. Your Christmas gift came early. Ngizobha ikholi nibe right. Sure, Jam. Kwenza njani mfethu? Yashisa yabona mele ngizike kancane yabona just to manage the thing. It's hot. Kushisa njengalethi meshisayo kuyilokhuzana. Shisa kakhulu. Ngishisa kudlula iMamelodi Sundowns manje. Ushisa phe. Shisa bhe. Ishu. Yeah, it is hot. Ushisa ukudlula ibafana. What ingredients are here? Ingredients are there.
Read them, open it. Scorpion pepper. Ngitshelile ngathi kugcwele ama-opelepele bey'kopi Yezwa ukuthi kancane yazi. Uma ukuthi nje mfethu uyawazi upelepele. No worry brother, no worry. Muni worry. Yabo, shana nes-Afrikaans man. So manje kwenza njani mfethu? Yashisa ne? Akuthi suza mhlawumbe. Not yet. Phela mathi akukwinyeki la. The whole mouth is dry, the whole throat is dry. The whole things. The whole tongue is hard. The whole tongue ngantela ukulibona. Hayibo. Ephatha esothini mfethu amajita imeli khona. Awuthiyami beka amanzi awuthiyami. Samanzi phansi. Ene ngeke ayithole ngempela ke. Kodwa ungaphuza aphuze njalo. Noma shaya ubisi. Uzokuphuzisa. Athi ubisi ngcono. Ubisi ngcono. Yini kwenza njani mfethu akusabambeki mfethu? Okay, tell me the truth. Kwenza njani? Enze njani alivule? Akalivule. You can do it. Awuthami. Liphuze. I think I can do it a bit longer. Uzokuphuzisa. Nami ngizo. Kwenza njani? Awushone phansi kwesiqoqe lento mhlambe uzolula kwenza njani? Ayashisa bro. Yashisa ne. I won't lie, I am tempted to take the water, but I want the 200 rand. Yeah. Athi ungayibeka la ngibone yazi. Ngimotivate. Yeah, It is hot. How minutes are you on there? You're doing well. You're doing very well. But awuthami mina ngithi kuwe mhlambe uma ungaphuza noma amanzi noma sophuzisana ke mhlambe. Because nami njengobabelo, nami ngiyababelo singabambisana. It's too early. It's too early. Ya baba ne. Aphuze njalo. Ngeke ulimale mfethu. Ha. Uyasuza yini manje? Oh so. Ya baba ne. Silule izandla so release ya. Yeah. Mara siyafika ne? Siyasondela. You're doing well mfethu, you're doing well. Yeah. Sorry ne. Bungaulindele lo pelepele ukuthi no bengacabanga ukuthi baba kangaka yabo. Scorpion phela. Yeah ngiyabona scorpion pepper it's very hot. Yeah. Mara Kanye bengicabangani bengicabanga ukuthi upelepele wenyoni lo. Cabanga ukuthi extra hot yabona ndosi ngiyabona ukuthi hayi. Ngiyithanda le ndawo kunini lokuni market la. Nathi nayithanda. Ngithuswa ilabo. Uzizwa njani? Awuthami. My whole throat is dry. Umuntu abanguzokuyocheka namhlanje. Mama azombona. Nah, umjolo namhlanje hayi. Awukho. Awukho umjolo fana. Now how many minutes are we still on? Maybe ngakhona ukubekezela. Yashisa yona. I want to drink but I think I can hold on for more than for a few minutes. Yasondela. Kodwa nayithi phuzu ubisi. Mina ngizo-eda ngo-50 rand ngaphezulu. Ngizo-eda ngayinye 50 rand futhi. Angizwa? 300. 3. Aw. Nange nginqaba u300 machita nsini. Bengithi akaphuza ubisi nje mina. Awubambe. Bengithi akaphuza ubisi kancane. Athi nje cha. Nithini nina bafethu? Ngizomnika u3 clipper. Phuza ubisi awuthanda. Phuza ubisi. I'm still fine. Ngizoketela u3 kuba u350. Phuza ubisi njalo. Phuza ubisi. Kunesound obisini nokuthi cha. Yazi sound yokuqala ethi cha. Phuza ubisi nje yami. Yeah, phuza ubisi, phuza. Hamba ngobisi nje. Phuza ubisi.
Sha noma amanzi amanzi sha amanzi yami ungayivumeli lento yakho buku ushipha umlilo manje phuza ubisi SAPS, pick up. Hot chocolate challenge. Yeah, phuza ubisi baba. No, I'm still on. Noma amanzi aqhumise kunale sound yamanzi angani uma niyayazi ngenje qha All the time. mali yakho nayi phansi uthi ayindlalelwe le mali. Guys, Motivate. are you ready to count down for him? Are you ready? All right, let's go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Whoop whoop. Hey, kade ubamba chocolate la. Ufuna ngibabele. Ngithi ngiyayikhohle. How do you feel, man? Nice one. That's I your feel money. very good. Yeah, man. Thank very much for the 200 rands. Power. That's a hot chocolate. Yeah. I wouldn't advise anyone to try it, but then it's a nice challenge, so anyone can rise up to the challenge. Yabo? So all I can say is subscribe, guys, like, share, tell a friend to tell a friend. Njayavi. Tell a friend to subscribe on this #1 channel. Thank you so much, my brother, and enjoy your reward, my brother. Enjoy. It's your early Christmas gift. King Ginger Cream de la Cream. Epic Litsi le nabafesu. And Epic Litsi, we only do nice things. We give away money. As you saw, I just gave away, my brother, 200 rands cash for just eating chocolates. Mtanami. Subscribe. Until the next one. Chocolate. Run it up, Londo. Yeah. Get up, chin up. Niggas contemplating. Push up, blow out, push it to the limit. Full on, two shot, you ain't bout it, business. Put on, go on, Super Mario painting. Get up, chin up. Niggas contemplating. Push up, blow out, push it to the limit. Full on, two shot, you ain't bout it, business. Put on, go on, Super Mario painting. I heard all your people be running it back. I heard you spit on the track. I'm here to inspire the people who think